Wah, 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 wah. Yasho, bathini Thato, Grand Lapo. Ayayayayizwa leyo rhyme scheme. Hola, hola, Tshepi, how are you? Guys, angikhumbuli nokuthi ngacela nini ukushaya live. Sanibona bafethu, everyone was greeting what's going on. Ngigrand, Chitas, hola, hola, Raso. Angikhumbuli nokuthi ngacela nini ukushaya live. Yo, nami nje ngiyishaya le live ngoba ngizo-newsa la. Angikhulunyiswa. Papa Patrick, hola, hola. Nigrand bafethu. Kombe wathi iphukuphuku yenziwa uyishaya kahle. Uyishaya kahle ungayixafathi. Ushaya kamnandi pukupuku. Pukupukupuku. Ubani manje ungakukhulumisi? Eyi, kaze ngaphatheka kabi. Indaba manje ngiphatheka kabi mangikumenshini ukuthi uhleka amavidiyo. Awuwabheki. Mfethu baningi. Baningi mentionayo. Mangakukhombisa nje i-screenshot. Ungabona la ukuthi my friend what's going on usastreama nje kodwa to be honest ngisamile konke ngisayilungise bafethu kusazoshukuma i-internet ngiyabo iyahlekisa asiphinde iphukuphuku ngayiphakathi ayihlupha kanje angihluphi mfethu sisuke edlala ubuthongo bubhaliwe lutho mfethu mina mehlama ngazi ndani njani mangihlezi kanje mhlawumbe kumele ngithi ngizongibona kumele ngizongibona kahle ngikhuluma nje khona amehlo azovuleka bese nibona ukuthi ngibhekile yabo manje mangithe yabo ukuthi amehlo alandela ikhamera yo I had seen your videos bro nice content I appreciate it Koki why ungakundi bro I feel like mina bethu ngihlezi ngisendlini ngihlezi ngimuntu ohlala endlini angihambi angizuli I don't do nightclubs I don't do things to impress females anymore because senginentombi so you get to a point where you're like okay let me just settle down you know let me just relax I mean I cut my hair whenever I feel like cutting my hair but the standard you guys have set of cutting your hair every Friday and you're trimming hayi bafethu hayi for what ngingaphumi ngingayi egroovini ngingayi emaklabhini ngoba phela amajethi asoyigundela lokho to be honest yabo so for me I feel like just to be clean nje boy yeah no I don't do things for the people wala what's going on man so guys that's my chat and also I feel like it has become my character like Father Patrick because it's like see I'm Father Patrick is always crusty you know so I think I'd say that's one of the reasons why ngingakundi yabo because I'm just Father Patrick is just a crusty guy nje wa TikTok ohlanyayo onama jokes dry afana naye yeah bafethu man ukuthi nibaningi ngiyangitheka kulama video so I can't really keep up with every tag enhle I saw your comments oh Patrick alright malume grand mamsinga unjani man and futhi where's Anel Anel ukubo
ama-jokes adry cha nestil ndoda hamba ulala small. Niyanifantelela umuntu mase nimbona face to face. Ngamanje ngesakwazi ukuthi nihlabe ngempama. Thank you for the gifts, Terrence. I appreciate it, man. Mamsinga, but ngiyaphila. Mina ngitheni? Ngithe Mamsimango? I'm sure ngithe Mamsimango. Naku-IG sikutag uyasiziba. Angingizibi nibaningi. Nibaningi bafethu. Yabo uma ngithi nibaningi. Yabona fethu abantu angazi nokuthi ngizobathatha but abantu abangaziyo bazongitshela nje ukuthi angizibani. Even maye ngithekile umuntu kwi-video, even though phela ngeke ngiwabone wonke. But like I make sure mina angizenzi celebrate. Umuntu engitheke mhlawumbe enza ivideo ngami bese ngiyayibuka kuphela. Angisa-like, angisa-comment, angisa-repost. Angiyena leyo nhlobo. Yabo. So baningi fana ngifuna uqamba manga. Wamiye ku-Twitch. No, anguyekanga but ngisamile kancane ukukhuluma iqiniso. Ngisamile kancane because khona izinto engisayilungisa engifuna ukuzenza yabo. Njengoba ngithenge indlu and then kuningi okunye futhi ngisafuna ukukwenza. So yeah, bengisalungisa lezo zinto ey-serious before nje si-have fun kudlalwe kube mnandi. So I'm still gonna go back on Twitch. How old are you? I'm between 20 and 25. So you can guess. Father Patrick, that Patrick, the Patricks. Yebo Lebo. Yabona uLebo is my day one supporter. Mayazo, Father Patrick, that Patrick, the Patricks. That was like my old YouTube intro. Rosha Yabalabala. Yabalabala. It's in Gambia, Yabalabala. Oh, ile. On the house. What? Did I say something wrong? There are a lot of funny videos and baningi abantu abakuthekayo, so angeke ukwazi ukuphendula wonke. Yeah, so I do try with, like sometimes I give myself time and then just go through every video and every tag. Hi Ashley Zwane, how you doing? Manje mfethu December. Hey baba siya groove. December uzongithola leave. Uzongithola Kuyasho ukuthi angigroove ngikhohliwe kuphi? Uzongithola leave, uzongithola views, uzongithola reach, uzongithola Eden, uzongithola sengikhohliwe. Uthe ugroove mos. Kulo December ke uzozwa wena. Lo December izinto ziyashintsha. Umzali uyothi engifonela ethi, "Hey wena, ukuphi indaba ungekho la endlini?" Ngithi, "Ethi ngizokulanda ngebhande lapha." Bese ngimtshela ngithi, "Mzali, ngingenwa ngethikithi la." Bese ngiyifaka ifoni. Ayi, uzozwa wena. Uzozwa umzali esangane ekhanda. I can't complain. Now I can't complain too. Sizobona ku-event boss. Mzuzu loyo kulawo ma-groove uzobe ungaphuzi uphethe amanzi ne-energy drink. Ngathi wazi mina-ke wena. Wena mampela ubani? Mhlawumbe uyangazi nje. But i-energy drink ngishaye yodwa for leyo acid ukuthi ngibe ne-energy. Ngoba yeyi inhliziyo isuke isishayela la. Ngoba i-energy drink ephuzwa emaklabhini i-Red Bull kuphela. Inhliziyo isuke isishayela isikhalele ey'ndlebeni isithi picu picu because manje i-adrenaline isuke isiningi, caffeine isikhahlela kanzima. So ngithi energy drink eyi-1 bese ngithi manzi. Lokho ngidila namanzi. Bakhona ko-Aquila laba ngidila nedeshi-ke. Bathi befuna ukudesha laba ngibe nje sengiqedile ideshi kudala. Ngisuke sengiqede kudala ideshi mfana. Ngisuke sengiqede kudala ideshi. Mathi bebheka lami ngisuke sengiqede. So nje kulo December mfethu angibambeki, ngiyagroove. Ngiyowenza nje, ngizobe ngiqala ukugroove. Ngiyowenza into engingayazi nami. Umswenko omningi ugcwele i-wardrobe. I-wardrobe yami ize ayivaleki. Bafethu anibukeni. Mina angazi ngempela mfethu yazi. Iphi camera? Bukani. Ayivaleki le wardrobe. Igcwele iy'mpahla. Nangala. Icathulo khona ezenyanga yonke. Ezinye zingala. Ezinye. Ngisho ukuthi lento ngishola ukuthini? Ngishola ukuthi kuyogroove into eyisicefe. Thina-ke phela-ke thina sidumile. Angiqonde kuchoma bakithi.
angiqonde cha. Sengisho ukuthi thina sidumile so bese ngena ngabo phaqe emagroovini. Yabona nje ukuthi kuningi laba abanye lapho. Hawu kuyobe kushubile. Kuyobe kumanzi phansi kulo December. Afethu iphathi kancane ngiyafuna ukuya. Fethu ikuphi anishona? Well known. Group well known. Iphathi kancane ikuphi anishona bafethu. Siyeni siyobabona. Yabo. Siyeni isePinetown. IkaMax nani ngathi anikho sure khona bathi isePinetown khona bathi ikaMax. Hey bana. Hello. How are you? I'm good, thank you. How are you? I'm good. Where are you from? I'm from North Africa. Where are you from? North Africa? What part of North Africa are you from? It's a little town called Uranus. You heard of it? What's the name? Uranus? Yes, yeah. Oh no, I've never heard of it. Well, I'm from South of Africa. Oh, wow. Yes. Have you heard of it? Pardon me? Have you heard of it? No, I haven't heard of South Africa actually. Just Oh. South Africa. Yeah. I was just astonished by the way. You said, "Oh wow," and I thought maybe you know the place, you know. Yeah, I don't know South Africa. I only know North Africa. Oh, okay. Do you plan on traveling to South Africa maybe? No, you look scary. No, don't hold on. No, you're not traveling for me. I'm not the cause of your travel. I'm just saying to visit South Africa. Yeah, but if you look scary, the rest of you might. That's a low blow, actually. I won't lie. That's a low blow. You look like. But why are you hiding yourself? You might be scary yourself too. You're right. I am scary. Hence you're using the filter. Okay. Yeah. Exactly that. Okay, no. I understand. Thank you. But at least I can face you the way I am. Yeah, And you're right. you're a coward. You still You look like your can't. cousins will rob me. Huh? You still look like your cousins might rob me. My If you cousins. come to my side, my cousins might rob you too. So The third part is I don't have a family. So what you saying right now? where are they Yeah, gone? Huh? Where are they gone? I'm an orphan. Oh, that's funny to you. I did not laugh. Shame, you're so heartless, eh? No, Oh, I'm not. you You want me giggling. to... You're giggling now. No, I'm not giggling. So, did you get adopted? I think all your people are following me. Did you get adopted? Or were you just a... Angijwayele lo uthi thina sibambe inkunzi la eSouth Africa uthi sibambe ngaleyo ndlela yini ngimubi mina bafethu kodwa mhlawumbe ngimubi yazi Ashakunze. wena bafu grand Wena ungihlekisa ungakasho lutho. qeda kuthiwa mina ngimubi engathi ngibamba inkunzi la kusho omunye umlungu hayi okusalayo unibalile nani uthe wonke umuntu eSouth Africa Ubani osho njalo? omunye umlungu ongenile la Ubukhulumani nabelungu wena. Sizasola lenkunzi kangaka. Ubukhulumani. Phela nami bengizama ukuconversate kwathi ngambuza ngathi uyayazi South Africa
wathi akayazi ngathi mhlambe uyafisa ukuvakasha wathi ngeke ngoba mina ngiyathusa wase wathi umuntu osibulele nguwe. lalela inkinga ngisengangayiqeda inkulumo uthe niyathusa nama fellow brothers and sisters Uwenzani ubustream man? no bengishaye live la Suka bengishaye live Hamba kanjani kunzi yami? Ngikren bafubathini Engihappy boy, engihappy bad. Yibo. kusho wena kusho lento esekhanda Ngiqeda siyayazi phela ukukhokhisa kuwo wonke umuntu oke wangihlukumeza kwi-streaming la industry. Ngakhokhisa Kanjani? kuwo wonke umuntu. So kunama games la ku-stream esiwadlalayo. So masidlala kuba bona oza ngikuphoxa mina kukhombisa ukuthi ubudlala nolamthuthu ubudlala nabantu abancane bafetha nenzeni animkhombisa ukuthi sowubani thina ngiyadala zovale ngiphoxeke la zovale ngiphoxeke la man mina ngifollow abantu abahluphekayo bethi abantu bami abantu manini madoda mina ngifollow abantu anibukise ngaye iziko lele katini lapha kwakimi mfethu cha asibukise ngaye akasiboni akasaziphuma kumamecha kanjani hayibo mfethu mfethu ngishaya umunye umfana nginikhona hayibo ngeke akasaziphuma kanjani lo muntu lo Patrician asimbambe nje khona Patrician awazi yadelela wena animkhombiseni Patrician yadlala ukuthi kudlela ama strict sethu please don't 16 kudlela ama strict sethu buka baya give up already buka abantu bami baya give up already bathi asoze Petri wena siyena Peterson uzothi Father Patrick kubani ngizokublock esayidini lami yaphayiza kanti bafethu uzani ngapha yabona nje ngoba enganiphethe kahle uzani ngapha mina ngabe nginothando awusathi ngamazungu nation si strong kanjani mfana khohlwa njoba ngikutshela ngithi nje siqeda ukukhokhisa kuwo wonke umuntu okwasixhabaza sidlalile no nation two roses unation yini leyo angiwazi ngifunda ama comment la usudlalile no nation kuyini lokho yini leyo Team Zoom mehlo hayla 10,000 hamba coins Team Zoom ngale ngino 100,000 coins yini nation umuntu hayibo awuyazi nation wena double tap the screen kit asimdle nje ngama double taps bafet come on how ngithembile Patrician kahle last match let's go naba bebuya kuyangithusa naba bebuya asimshayele ngamathepsi guys come on ngicela ngasondele eduze kwethu uzomosha ama strict and guys this is the last match siyavala emva kwala guys times 3 donuts and caps Patrician ngangijabulisi nina wafethu guys please share the live to Mthobisi share the live to Mthobisi share the live to Mthobisi wafethu ngangijabulisi ayebo ngaqeda la ngiyayibhala le live usheshe ujabula kehle isheshe ngajabula ukuthi phela ngithi wayele lento manje ngibona manje ubona ngathi uyawina ngathi uyaphumelela empilweni okay bafethu lo ufuna ukungipha ufuna ukuthi ngingajabuli let's go Patrician let's go Patrician hawe ma njani nambona nje uzama ukusidla ngempela kodwa ngeke bafethu yaketchup Zoom Nation pay kwakhe Patrician Nation yazi Patrician ngadliwa la ngiyawayeka amavidiyo ahlekayo ngiyophathwa depression nize nife kuze kube nje singadliwa ivuka wake up leli bafuna streaming live shout out Siyanda wake up leli assemble please go Majiza thank you so much Majiza everyone alikho ini glove thank you so much one glove ngicela fa usekhona Mthobisi awu number 1 iki yini gloves
Yini gloves last bafethu? match esidlala nalensizwa bafethu ngicela sivote Ntokozo, ngiyabonga kakhulu. angeke Akhona ama-split set ama-G. azodliwa i-wake up kanje i-wake up leli snipe guys last Yini 30 i-wake up seconds put manje? the glove let's snipe Bafethu anenzeni lento ayishoyo nami angazi ukuthi yini. Kodwa kuyenzani lokho snipe abi-gloves. Yebo. bafethu ngeke sidliwe i-wake up singamazungu Bafethu nation thina nenze njani manje Bafethu ngicela ukuthola le win. Bafethu unawo 16. Cha ninginikene yonke angazi noma ngiyacela. ukhona yini Mazungu Nation wozani ngapha ngeke ngisho ukuthi nigiftile ngeke Akekho azi. serious guys nakho guys on the glove everybody play on the glove double tap the screen Bafethu send play on the donuts caps glove. and money guns Play on on the the glove glove, just bafethu. one money gun we are gone Bafethu play on one the money glove, gun we money are gone gun, bafethu everything. come on Fakani snipe ibhubesi. snipe snipe Bafethu snipe Zulu Nation bafethu uyahamba lo muntu ama streaks ethu siyanda. Bafethu uzo catch up. Bafethu siyanda. hawu ayikho into nje mazungu nation nenzani manje angisathi double tap Mo. Shout out to you, Siyanda boy, on live. Mo. Ngitshelile kabami, ngikutshelile ngathi mina. Uyangibona, ngibheke kahle mina ngibuke la emehlweni. Ngikabe yami mina nginsizwa mina. insizwa ngo-1000 phela wena ufike kabi wena sengivalelisile ngathi Uyachaza-ke manje. bahamba abantu bami yabo Othi ngigqoke wami wembuzi nami. ayayay ungayifaki loo nto yembuzi uyayibona ukuthi ukhuluma nani la Indoda ngiyawazi. hayi Ngithi mina ngakithi ngiyinsizwa. Nawe usubonile ukuthi la ngakini ngifike ngibe yinsizwa. Uphethe mina la. Siyanda. Shout out to you. proud ukuthi uqeda kuwina lo msangano wematch engasile kanje guys Yazi indaba ngiwinile. Kusuke abantu ba-nation ngale bathi ubanyanyisile. ngibashayile nje yami uyabona ngibashaye ngo-100 and plus thousands beku 10,000 Yo. yabo so hayi ngibagoqozela kancane Hayi, ngijabule bafu. I-rematch uzasenza kade ngimtshela ngithi mina akuyi-speed ama-roses awasebenzi use ama-donuts and caps akalaleli hawu uthi amanga uthini ulokhu njani NTK ngimshaye ngo-100 something thousand iphikani wazini lo angiyi-understandi-ke lento yakho kodwa ngithi mina lapha emaglavesini ama-rose yonke into lapho Siyanda ngiyabonga kabuyami. Awu yeyeni bafo angibonge. uyarematch ngimbiza umsha no there is no need usafika lo muntu bakusajabulisa ukuwina kanye sidingo bakithi come on yes umshaye ngo-108,000 Mina ngiyilembe yeah ngiyilembe shama yamalembe ngifika manje sengishaye umuntu odala bakhona manje singaholi awusijabulile. Ngiyanijabulela Pinky, ngiyanijabulela bakithi. Machiza, thank you so much. Siyanda ngiyabonga kakhulu. uwina wena kodwa wena obajabulela Phela njengama-patricians siwinile sijabule siyafa. Another round. Ngimthembeni bafethu another round. yani Hawu seyasaba nembo. hayi angisabi yoz khohlwa asimshayeni usesijwayela kabi Bafethu ngimthemba ngithi ma-patrician. Ngiyanithemba. simponyeni usesigibele ekhanda Ma-patrician. usesigibele ekhanda Ma-patrician. uyesaba uzungu soke sibone usesigibele ekhanda Ma-patrician. usesigibele ekhanda niyambona nana ngeke Yabona phela ma-petition lana nizobe niqopha umlando ngokuthi lo muntu simshaya kabili ukuthi simkhombisa ukuthi akanawo amandla mayifika kithi mayifika la ku-petition nation akanamandla uyayithusela ku-nation lapho ku-nation mina umnganami asibonyeni nangumuntu Jamama class last match of the day guys then we are sleeping I'm sorry to play after I said we are sleeping just that usesijwayela kabi sizungu nation ngiyanithemba angezivuma umuntu asijwayele kabi kanje awumanini mfethu kanti kwenzakalani manje
Kwenzeka isibhaxo. Kwenzeka lento ebizwa ngesibhaxo. Yenzeka kanjani manje lento? Umshengu yambizeni umshengu. Kodwa uthe uyosiza omunye umuntu inkinga. Bafethu sengigqoke nomqhele bakithi. Kodwa bakithi Nkosi yami. Thank you so much, Majiza. Times 3, guys. Majiza, Last match, thank you guys. so I much, swear, Majiza. this is the last match. Bane glove. Oh shit, yeah. Ngine-glove bafethu dlala nge-glove angazi nokuthi kwenzakalani nangethuka. Masikhuluma nge-gloves uyathuka anidlale nge-gloves lapho. Sengimbizile umshengu. Nginalo iglove nakho-ke. Cha ngisharile phela i-live somshengu. Thank you so much, Wendy. We have Thank you so much, Jama class, guys. Sandy. So how we are safe. Thank you so much, everyone who's sending a gift. And Sabun, Jama, please be aware there is snipe with the galaxy. So there's someone from Umfan Nation fam. Okay, but it's time keep taking Galaxy so that they can thank you win. so much. So watch out on the times 3. They can snipe with the galaxy. Bohlala good 3,000. So watch out, Lapo, please. Put the glove, this is a snipe. Bafethu ngizwile unshiny galaxy lapho kuthiwa ngingazi ngine-gloves kanjani. Unshiny lapho. On a glove akafaka iglove nje manje. Khona uthe une glove, I think it was Asembo. Danko. Thank you so much, Asembo. Guys, on the glove. On the glove, everybody. On the glove. On the glove, let's play on the glove. Snipe on the glove, guys. Watch out, because they. Hey, bafu ngeke watch out. Play on the glove. Play on the glove. Let's go. Donuts and caps. Money guns. Zungu. Ngicela ukuthi nje bafu izandla zidlula ikhanda. Yezwa Zungu. Ngizomshaya. Zungu. Ngaphinde uthatha ithuba lokungijwayela kabi. Zungu ngithanda nje ukusho ukuthi mfowami ngiyaxolisa. Ushelela ulimi. Angazi ukuthi bengingenwe yini. Hey Level 23 Jama Mackless. Congratulations, man. Really appreciate you a lot. Level 23, we are up. Cishe wangifica ngilevel uphile namhlanje, I'm level 24. Nakya. Hayi bafethu ngiyabonga Mzamile. Yazi amandleni ngiyawabona, anginilulazi. Hey, bengikuyeka nje ekuqaleni. Awudlali neZungu Nation. Yeah, no, sengifundile. Tap, let's go. No, ngifundile. Thank you so much, Sandy. Thank you so much, Sandy. Abafethu. How Wendy? Yebo sidlalela na ex-girlfriend yami. Ngisadla wena kuphela. Sengizodla wena, ngidle naye futhi. Hayi, ibhlungu ke lento eshoyo. Hayi, ibhlungu lento eshoyo. Hayi. Guys, snipe. Udlalela ex-girlfriend yami. Ncane idlenike. Dlaleni kwasana. Uthandela glove. Kuthiwa ngathi khona iglove. Ngidle ne-ex-girlfriend leyo. Kuthiwa wena wamncisha amapentshisi wena. Yebo. Wayefuna ukuthi kudliwe yena bese adla amapentshisi akithi. Cha bo, akadliwe guys. Operation Dlanini u-X. Operation Dlanini u-X. Bafethu asikhombiseni ukuthi i-X inamandla simhlule ngale. Inamandla kuphi? Inamandla bafethu please. Buka ngizoketch up. Asimdleni. Imnandi le X ayidliwe. Sintana igloves phela. Ayidliwe. Ayisuka. Ni useless nina futhi aninamali. Ingakho njena ingakho ngiqasha. Wenda uvumelana ayiwendi uyavuma nawe. Ngidle konke. Niswele ngidle inkukhu nechwane. Ngidle umbila nesikhwebo. Ngiyabaleka sekuyimi imbila manje yabona. Nina naze naphoxa misuzo nimsuzo nje into eniyona nonke futhi la nimsuzo niyaphoxa nawe Wendy ikudlile ex yakho. Nina nje ingakho nihlupheka. Hayi.
ingakho ninje ingakho nithi maniqeda kugeza izinqa liqhubeka yinuka yilento yenu bengingekho inkinga ubukhona awu bukhona la wenzeni Vuyisile ngeke ngi-accept i-request yakho sidliwe nikhona ngabe niyagifta la ingakho nje ninje nithi maniqeda kugeza izinqa still sayinuka uthi uqeda kugeza ikhwapha lisanuka uthi uqeda kuxubha umlomo usanuka yilento yenu sikadliwa bafethu sesiwinile kodwa nami bengithembeni nami bengithembeni sizokublock okay ngiyaxolisa kodwa nami bengithembeni bakithi angikaze ngazenza lezi zinto ngiqala manje ngiqala manje lento sengifuna ukulwa nozungu ozungu kade bafika kulento yazini ngifuna ukususa impi yangempela ngiyosukela uDr Malinga ngifuna ukususa impi yangempela ngiyosukela uDr Malinga Dr Malinga yini ngavuma ayifuni ukuthi ngijoine kuDr Malinga mhlawumbe usadlala nomunye umuntu asilindeni ngifuna ukuyosukela uDr Malinga ke manje Dominic nabo bana bebekhona bengeke ngibasabi mina ngileyo nsizwa nje ukuthi yebo bazonginqoba yebo bazongishaya yebo ngizohluleka empini kodwa ngiyofela khona mina ngileyo nsizwa yakhe ngiyofela khona ngiyazi ukuthi yebo ngiyamsaba uzongishaya kodwa ngimsaba uyadliwa uDr Malinga khululeka serious ukuthi phela manje akade ayiqala leyo Shandisi hayi ko sokhonjisa imthondo phela la yini yona le hey lezi zanqena uvana zikushange 4-5 hey lezi zanqena uvana zikushange 4-5 ayilezi ayikeke mfethu hayi naze nangiphoxa Yeppo. makhalada yakwazana Tjei, wat gaat daar met jou te geroep? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. YouTube. Ngiyadliwa bayangithuka ayi akusenani phela ngizwe ukukhuluma Afrikaans nami ngakhuluma Afrikaans bafethu kuzothiwani late prayer but thank you so much I appreciate it let's see ngifuna uDr Malinga ngimsabe Sandy thank you so much yabo uSiyanda mfethu uSiyanda ufika wangwinisa la wangezela iqiniso uSiyanda you and Naledi can make msangano Tjei, go play your night. Jay. Jou ma se push. Ja, boe. Ya kodwa nje wawulele fethu ngeke umuntu xa elele animvusi mina zange namvusa ayingakhe Umxhosa weSomalia uzoya Somalia hayi no Alaikum ya Kuyangidelela ukuthi alaikum meya kuyahamba futhi umsangano anangu Dr Malinga asemshayeni uya decline Dr Malinga ngiyangisaba why you decline come here you decline 2 times fine siyamiyeka
Ngifuna uphiwe manje. Phiwe. Ngifuna uphiwe. Oh, he's co-hosting. He's co-hosting with Dr. Maling. No? Yes. My dog, Brother, how you doing? I'm alright, and you? I'm good. What's up? You wanted to play? Yeah, ngibone kudlala. I wanted to play my first match ever, my debut match. Okay. Malinga, Yeah, ngimshaya or uzomshaya angazi. I'm sorry. Mina Umalinga ngimsabi, ngifuna umalinga kahle kahle. Ungideclineile. mina ngizama. No. Uzabuza maqeda ngabuza ngathi. Let me cool off. Sharp. Ngiyadlala bafethu anginawo amandla. Ithi ngimthinte first. Hola. Yeah. Ngicela simfikiseni. Asimnikeze into yakhe. Welcome to Khawla Chat. Sendaba. Ayikhale madoda. Masudlala amasound kanjena angeke ayikhona. Ufike kwenye indawo my brother. Ziyakhala. Befethu lalelanga. Ngakhulumela drums lela. Times 2 buffet 2 first 30 seconds. Asambi. Phela bafethu ngindoda ehlele ipina ngisabungoba. Two Malikans. Nginendoda engasabungoba. Nayiyela lapho so. Asambi. Nguso. Asambi netlabisa. Just imanikane 1 sibaphi distance ba give up ingakaqali game. Imanikane 1 eGlavin 10 seconds. Bafethu yabo uyabatshela mina ngicela sisende ama gift. Yena uyabatshela. Asambi. Uyadimanda yena. Asambi. Blonde. Let's go. One coin. Tap in song. Tap. Bafethu come on asikhombiseni ukuthi thina sinamandla futhi kwaZulu. Sibenzele ni party ke lapha. Hey, ebathu ufada Patrick. Hayi thina somshaya. Ekethi ufada Patrick. Ngikandela nengoma khona la. Somshaya. Ufada Patrick. Hayi thina somshaya. Ekethi mzala ngathi zosuka. Hey, naba bengiphusha. Ekethi mzala ngathi zosuka. Hey, naba bengiphusha. Ngicela abantu abayi7. One coin then you wait. One coin then you wait. Ngicela abantu abayi7. Thank you so much, Evan. One coin then you wait. One coin then you wait. One coin then you wait. Yabona mwana ama gift. Ungazithandi ngento eningi. Ubabheke, uthepe. Ungabayeki. Ekerecho mi to beta. Ekerecho mi jomani. Ngiyiwe bese ngiyaculelwa. One money gun and a heart. One money gun and a heart. Mangana mali ufakike peace. One money gun. Thank you so much. And a heart. One money gun. Bafethu asimkhombiseni And a heart. ukuthi One money gun. Asilokhu And a heart. sicula, Mangana asilokhu mali senzeni. ufakike peace. One money gun and a heart. One money gun asimkhombiseni uZuzu and a thina heart. silokhu One sicula, money gun asenzeni. and a heart. Asabe. Bafethu thina simkhombiseni uZulu. OG. Oh ngimmuthile umadle bakhe. Uyangizwa yena? Uyangizwa yini yena bafethu? Khona izinto engifuna ukuzisho cha. Ngifuna ukuzwa ingoma. Bafethu asihlangene nsuZulu. Lo muntu wasegoli soshaya umuntu wasegoli okhuluma uMara. Yebo nje bafethu. Ngazi mina nje nina. Hawe mama bafethu. Ngicela ningijabulise. Bafethu ngimute. Cela ingoma, okay. Bafethu ngidlalela ingoma. Wadala pillow, bengithi Dale Bafethu yashaya. Bafethu ngifuna ingoma noma ngifuna ngiyuthi. Ngiyamthuka. Sedlala ni-gloves. Ngazi
i-gloves Engiretsho sewenze njani kuwo? ngialala Hayi la ngiyiphetha wenze la ngiyawenza ngiyahlupheka fana phephetha ukahle bafayeni umuntu afika ngidla fika ngicule OG, thank you so much. Guys, ngicela simshayeni mana serious phela ngalo muntu. Afethu efika uba Thole singena lapha efika eSNK. waseJozi Kulata bese vela eyangiphi amahini sayi6. Athi phiwe balata. aphiwe awushaya lethi akangizwa lokho ngithi khuluma ngedwa nje ngiyamute-ke bafethu sengimethile ngithi bamina bafethu asiphusheni ngeke sishaye umuntu efika obe wasegoli bese yangiculela bese yangishaya ha bafethu bukani awe bafethu celani bafethu gloves angazi kulike ubi gloves aniyenze lapha money gun ipilayon unmute guys I must unmute please decide guys ngadliwa bafethu ngadliwa how Banga snipe. Anyeka wini game yakhe eyokucala ngathi. Asimfundiseni isifundo. Asiye S2 my brother. Bekusase warm up. mamele yangizwa Ngiyakuzwa. awushayele lethi Ngizokenzela yona. Ntana ngiyafudumeza ngintana ngibukhezi MC moyenza igigi lapha. Angidlali ngiyashaya mntwana. okay Ngiyashaya mntwana ungimamele. Sicalela phansi. mara ngiwinisa mafuna ngibhuku Rekisa kapele retamaye. Bazo spook. Emsala ngengane. Rekisa kapele retamaye. Rekisa kapele retamaye. Rekisa kapele retamaye. abafethu Nickelodeon ngiyazama bathi ngiyithemba Are you ready? Wena Father Patrick uyazi vele ngiphetha bungato just follow us. Uyazi vele ngiphetha bosisi just follow us. Are you ready? Wena bafethu ngimutile ngithi mina ngeke sishawe umuntu oyipedi bafethu siyamaZulu akuniyabona ngigqoke nomqhele bafethu kanti sishawa kanjani ipedi bakithi hayi bafethu Beba khona amabhoza amaghost amasuper ngiyavuma kodwa mina mangivela bathi nango captain asabe engithi vele bangibona baphutha ngiyashutha ngiyavutha kodwa mina ngithini bathini nango captain asabe yazi mina ngubani hey uphunyuka bamphethe uvila kazi imphephetho mina ngishisa imakhekhe ngibhaka nice ngibhaka nice mangibona bosheri mabiza kanjithi hayi lo muntu uyasiculela uyashaya hamba nobani hayibo ngicela ukuthi sikhulume nethi sihlale phansi evule ibhiya ngishaye ethu yamaveve hayi kunjani igama ubani owakabani hamba nobani Uyadelelwa siwuZulu. ukuthi sikhulume nethi sihlale phansi Uyadelelwa ngishaye ethu siwuZulu. yamaveve lo mntana ufaka amazipho uthanda lempilo ngishintsha nesimo sike nephiko vele sengishilo obiza umbalula deke itafula ngishaye itambula ngena ngengula vele ngizosho lo mntana ufaka amazipho uthanda lempilo ngishintsha nesimo sike nephiko vele sengishilo obiza umbalula vele faka itambula ngena ngengula engithi so raskis vele sekufikela abafana bamahit bamosheri wakho mina ngizungiyeki ngicela ungamuyeki engithi uzobathi mina ngiyadelela akirata ngawutembe vele mina ngiyasitshela engithi so raskis vele sekufikela abafana bamahit bamosheri wakho mina ngithi ungamuyeki ngicela ungamuyeki times 3 times 2 bafethu ngicela nifakeni idlavu simfakeni esikoleni lo bhuti ngicela simfikise yebo asimfikiseni ngemani gane 1 edlavini okay thank you so much yo ngicela 1 money gun and a heart ngiyamjabulisa lo msizana mshayeli uyasambu ngasembo ngiyabonga kakhulu amaroza amangaka nkosi yami ngaqala nokuthola amaroza angaka mina bakithi and a heart, one money gun, and a heart,
Jive Bafethu wena yo angifake imali shit. egani ngathi imali egani. Ngifika lapha eSNK. Kugcwele from emnyango. Kulrata ti chief tanu phiwe yangena. Yazi ngihamba nobani? Kiseri Father Patrick. Aw Father Patrick. Kiseri Father Patrick. Aw Father Patrick. Areng bashimaning. Re tla itshwara pila. Areng bashimaning. Re tla itshwara pila. Ke re wetsa masepa ka letsatsa man. Wetsa masepa ka legogolo. Wetsa masepa ka letsatsa man. Wetsa masepa ka legogolo. Ka letsatsa. Bafethu ngiyashaywa, ngiyaculelwa, yabona. Kale sasa Yo, thank you so much. Kali gogolo Hari Sala hari Sala hari Sala hari Asa Hekere tala kale rajo Dele wani tala kale rajo Jaiva wena yo shit Hayi bafethu ngiyaculela ngiyashaya nami ngiya-enjoya yini. Ngiyadliwa, ngiyaculelwa, yabona ukuthi Sebajagiwe Babeben bafana Sebajagiwe Babeben bafana Engithi manje ayikula manje. Bazokukhansela wena. Akazi ukuthi amantombazane afake into Chome hariye bufebe amabelipsin bendoda amabelipsin bendoda alala ululu welelelelelele emani kwithakala weza siyakushaya siya-enjoya nto ayazini angiyazi disrespect nje ngiyavuma. Ngiyadliwa ngapha ngiyaculelwa kuningi. Fede. mntanam Hayi Fede. ngikufatela blind mntanam Salute. Hayi. Danke, Ekuseni danke. bafethu yabona nje nina ayisuka. Bafethu uthini? Uthi bafethu uyawucula nonsense. Amantombazane efaka i-profile pic ephephule. Yena uthi sebedakiwe asibenzeni. Hawu. He, yabona ikhethe Islam li-purple bafethu. Mina kudala nganisupport. Li-purple. Sengifuna uDr Malinga. Ngimsaphi phela uDr Malinga mina. Dr Malinga we asishayeni lo. Asimshayeni. Akaze, I've never ever. Grandhof. Akumnati mfethu kumnati baring daso. Barasa njaka. You know, today I was talking to DOD when we were talking about you. Makangitshela ukuthi first week of December uzokubona. Ubona mina. Yeah, I was thinking of coming that side. Mhlawumbe manje sengikhuluma ezinye izinto engingamelanga ukuthi ngizikhulume. Yeah, but Utla dwadla ka hara ndawo bafika mfethu. kandawo batlawabona njalo. Mfethu angithwara mos. I was telling him already, we should, I don't know, come up with something, the three of us, I don't know, something dope though. Yeah, now we should, bro. We should Yeah, actually. Yeah, we should think about Now it. we should actually. Something probably like a live stream or Yeah, something content wise though. yeah, young son. Yeah, that would be nice. It would. What are you doing? Are you, what is it? Ibis one, the fights on TikTok. I've never ever done that before. Nah, actually today was my debut because ngithema ngishaye stream ngabona abantu befuna ukungichallenga, then I was like, let's do it. Well, we can try it. We can try it. Sibone if nginamandla. Ngiyatsa ntanga. Sibone. Ufikile ka ndawo ke ntatesi. Batla mpontsha go etsala. Kilitari ya le tla ba ntsha gore o etsala. Ba fithi ke mzulu a shaka mazulu no go utlwa ka mazulu. A re utlwa ka mazulu. Adizo leli pedi leli. Afethu so shaba ipedi thina. Ayibu. Mana shapa mtu. Emani.
Kacala uyetsa riding ne and how number closure guys come on bro. asimkhombiseni ukuthi rilibomang thina. Really boom. Akezwa ngendulo yadlala. Hlangana Zulu. Hawu. Udle Ngeke nomchayela. fresh. Koba umuntu wesibili wasegoli loshayayo. Aw Uyivu. guys. Kahleni bo. Bafethu vane asimthuseni simshaya ngemani gun into angayazi. Sishaya imani gun into angayazi ngibona ukuthi Chile, man. asidlali la. Bafethu. Ari monse gore rona re matadiane a nnete mfetsa a re matadiane ka o bua fela wa ngithola. Utlwa. 18 ngwana haka. 18 wala mme. A re monse mafetsa bona nna ke multilingual ke Zulu. Matepa. Nna mfethu. So manje so when you win what happens? What does that mean? Are you getting money? What is it? Well, I mean gifts initially imali vela kithi. Yeah, leyo ngiyayikena le. Yeah. You didn't know that. But then winning the match. Yeah. So Yes, it's I'm aware actually- of that. I think winning the match is just me winning, but depending on ama point engiwatholile, then you know, it's a certain amount of money. So No, okay. Yeah. Yes. yeah, bro. When are you coming this side though? I saw you got a Uzogubha new place. umswarelo la kuthina. Uzogubha umswarelo la kuthina. Kikopa withdraw. Akunagubha umswarelo. When are you coming this side though? Eh? I saw you got a new place though. Ish. To be honest, bro, I'm in and out. At Joburg, it's probably when I come that side, it's like a weekend thing or literally like flying in and out the same day. So Yeah. I wouldn't know when specifically I'd pull up again that side. Yeah, bro. I'd be lying. Yeah, unless it's something we plan there as I'm out and then, you know, Yeah. it's gonna. Njengoba Force me to ngikhuluma come that into side, ungayazi manje. I'm busy talking about how DOT said this, how you No, not even. actually, no, Conceal. I knew about that. I was just acting. Na phethe kukhuluma lento. Angikhulumi lento mina mfethu mina ngumZulu oqondile ngqo. Ngesikhuluma isiZulu. Yeah, ke nje, nataba lento ke ayisho- motho la qondile le gona ga yemo na ga yetsa nthwina. Ga yetsa. Yes. ngizulu eqondile. Oh, there's a balcony lyrics happening that time. Lim baby can actually speak and how guys. Oh, What do you mean? Lo mjithu nentombi empofu le esidlala naye. Lo mjithu nentombi empofu. Oh, so you see your own chat, I see my own chat. Yeah. We don't see the same chat. Oh. Wabona? Jwale wa ipontsha hore o rata ditaba mfeta. Utlwa. Bona daima. Angeke uslima ka yena umuntu. Actually, my chat can't believe ukuthi you can actually speak. Hey, man. How about it? So speak as in speak at all. Yeah, like just talking. I think they've never seen you talk or Yeah, something. I don't know. Because most of the time you dance, angithi. Yeah. Izinto za oleta. Ke ntho tsa oleta tsela. Skis guys, I'm taking nyazi ngiyangifuna skis bafita. Bafita. Mshayeni impela uhlezi ejola la efonini yethu. Sikushayela ukuthi ujola efonini yethu. Bafethu umuntu uzoketch up. Ngicela nenze into serious la. Simshayela into serious. Do something crazy, guys. Come on, I'm doing this for the first time. Angeke ngizodliwa, angeke ngisayenza. I'm demotivated. If I lose Athi this, mfundiseni isifundo engazofunda ngathi la. bakithi bafethu. First time ewine ngathi engazofunda la. Simkhombise nje ukuthi thina siwuZulu, mangithi hlangana Zulu, uZulu uyahlangana. Matadiana kaya, mina ke liphamise mina na ke thotle flaga ke bontsha khona. Hayi ke matadiana asinangichelete awu. Mark, wadlala. Ke matswididi. Asimatadiana ke matswididi. Wadlala. Utla ba re anele verse oleta. Le ring luna. Oh shit. Ba ring ma. Babuya Guys, we taught him a lesson. We are not asinto okudlala thina ngeke ufike la ucathi uzowina ayibo. Ungethi mo screening. Please say it out loud. I feel lose. I enough flow. Okay, introduction. Very. Yeah. We learn, we move, we learn. Second Yeah, lesson, no. then behind. So I'm glad.
I'm glad I was the person to teach you a lesson, a life lesson at that. Wow. Yeah. Stacking. Wow. Appreciate it, my Nah, brother. but honestly speaking, we were planning something, no DOD, yeah, bro. Yeah. We hadn't set a date to go to when specifically, but like, yeah, we were planning to do something. Yeah, no, it's cool. We'll chop it up over the phone and then spawn what's going on. Always, bro. No, take care, my dog. Safety. Shut up, brother. Oh, yeah, jam. Bari ferry, bari farela, bari wete bite. Guys, nami kuze ngijabule, nini ngidliwa. Kuze ngijabule ngemuntu, ngithole nje victory. Awu, singadlala abafana phela laba. Asanda Zungu awungeke unama views awu4. Mina ngifuni kube ngathi mhlawumbe ngithatha advantage. Ngifuna laba abanama views amaningi. Ngiyayibona leyo nto. Ngifuna laba Batalla bring the water power. La la la. Angeke ngidlala imatch nawo bakhuluma into engayizwa soqeda nini. Awu. Soqeda nini? Ngeke lokho. Wona ubane nesizulu yazama ke Batalla. Ovo, gledaj ovog dinosaura, gledaj ovog dinosaura. Daga boyo. Batalla. Barichumiyari senti. Bafethu uphiwa akagcwala uphiwa uyangishaya uyangiculela. Ha. Uthi ngene egroovini ngiphethe uPatrick ngaloyo mzuzu uyangishaya umuntu. Hayi mina ngiyahlolela mina. Hamba kuShaba. Shaba bani? Okay, ngizomcheck uShaba. Yini manje le? Let me see. Wathi ngibheke ukuthi ukhona yini uShaba la. Akaveli la. Because even if ngimsearch angeke kungivumele because we don't follow each other. Shaba. Ya no akaveli. Akaveli. Ngingayi ku-nation. Futhi mina ngisabi umuntu mina. Hey Vukani. Kuse Father Patrick. Grand. Angimnandi wena. Nawe ilezi ezifaka iPentecost ekhanda. Ya, uFuji part 2. Ukhuka ini ama-waves. Next, I hate treatment la. Oh, hair treatment. Yeah. Oh, aweza. Grandma. Mnandi Brian wena. Ngimnandi Joe. Wasejozi. Next, nail spray. Nail spray chiva eMpumalanga. Yeah. Oh, aweza. Khala ngani bafo? Athi ngikubambe la ngiyakubona abakwenza amayaka 2 times. Ifuna ukuthi wena nawe uhost on your side and then we can play. Damn. Yeah, it needs you to host on your side and then we can play. iPhone or request or as in like, you know, yeah. Yeah, I get it. And the Yeah. cover it's the second time we being on a live together When was the first time? with Oscar Mbo. Oh yes. Yeah, that was the first time. Yeah.
Ya, ayi mara man, lento yakuthi uzohlukumeza abantu ku-TikTok na-Facebook ayikho. Uyayilahla, angithi yabona uthi ngihlukumeza abantu. Hayi, usuyilahlile. Uyabahlukumeza. Suyilahlile. Ilahlile. Hwibi. Babes, uyabona iskimseni lesa sigqoka amadurek. Uyo nika. Iskimseni lesiya. Iskimseni lesiya. Gqoka amadurek. Uyayilahla uthi ngihlukumeza abantu. Uyayilahla. Yo. I'm loving the purple profile pictures. But engathi singaba serious kancane sithi ukuqinisa. Cela ungiyeke Patrick. Okay baf, sengithule ngiyaxolisa. Awugcwali. Ubani ke lo? Awusiphe. Awusiphe mfethu bathi nika. Mfethu yiwo. Mfethu ufake imatch siwin. Nika. Nini ngidliwa la? Abantu bengagifti. Ngifuna uDr Malinga, manje uDr Malinga usabhizi. Nangu uShaba. Mina bafethu ngifuna ukushaya yena uShaba lo. Mina ngifuna ukunikhombisa ukuthi angisabi umuntu. Angisabi Dr Malinga, angisabi Shaba. Angisabi next. uShaba wena mletheni la ngimshaye naye. Sanibona. Yebo, Ninjani? sisaphila njani? Saphila. Uyakhumbula ukuthi washela umngane wami on live? Yeah. Umngane wakho ba? uLusapho. Yeah, Timmy. uLusapho Ngwenya. Yeah. Sapongwenya. Wenza izinto ongazikhumbuli nawe. Ubani lo Shaba? Light skin is a light skin brother. uLusapho Ngwenya. Hayi ushela kule vya ba? Wangena live yakhe washela yena. I think you were on your own live and then he was live and then you guys co-hosted and then wamshela, but that day you were out of your mind, like you were sloshed. I don't even know the person, like for real. Yeah, probably it's because you were sloshed. Who knows that? Yeah, but that's fine. It's a story for another day. Hola. Ukrenda buti. Bemcava lokello. Ngikumbona kwama live. Azingishayile. Ukushayile? Ngishayile hayi ukuthi ngishayile. Hayi. Shuthi ngifuna ukukuthola kahle ufresh, angifuni mase ngikushaya kule match bese kuthiwa ngikuthola uwika. Bengifuna ustrong. Ngifuna ngistrong. Yeah, bengifuna ustrong. Ndo. Aneseke ne. Sharpet. Yabo, ngiyamyeka ngoba angifuni mase ngimthela induku bese kuba ngathi ask him why he's not invited kwiphathi kaPola. Hayibo perfect. Ashayina uTsekeleke. Manicabanga singamshaya uTsekeleke. Asishayina uTsekeleke. May accept nje simshayeni. Tsekeleke, ngiyamfuna Tsekeleke. Let me see if he's gonna wear so uyaganga ke manje. Unthembu kakhulu inTsekeleke. Uya decline. It's declining. Let me invite again. Unthembu kakhulu inTsekeleke. Mina ngisabe umuntu, mina nginsizwe efela empini. Ngisho engawumuntu owaziwayo kule shandisi. Mina nje mangithi ngiyakufuna ngeqopha. Ngiyakufuna futhi ngizokuthola. Awuzwe. No, he's not joining. Uzophela induku. Inkinga yami angibasabi bonke labantu. Even Dr Malinga ngimfuna la. Ngeke alunge la kimi.
Abo Dr. Malinga already ngimshanga ama-views. Ngifuna lana. Hamba niyomtshela uDr. Malinga ukuthi uFather Patrick uyakufuna. Niphinde nibuye la. Manibuye futhi nithatha ama-views akhe nize nawo wonke ngala. I'm trying to check who I can add here. Abekho mfethu abanye abadumile, abanye bano-3 views. Manje angifuni ukuthi kube ngathi ngithatha advantage yabo. Bubesi yiya Moduva. Ubani Moduva manje? Mduva. I think I've seen the name. Ubani Mduva? Nang. Ngiyamfuna. Ngiyamfuna Dr. Malinga akeze la. Ngimthela induku. Ngeke akafuni. He's co-hosting with someone. He's not gonna accept mine. That's fine. That is fine, no problemo. Guys, it is what it is, eh? Puku. Hamba kuDudle uMalinga ubusy. Dudle is Dudle live. Ukuthi abanye abantu mfethu abaveli lana yabo. Abanye abantu abaveli la. Unless I'll have to search them, but nakhona to no searcher. Mina ngathi ungasearch abantu abafollowayo. Let me try do that and see. Dudle. Mina ngisabi kwasani. Not on live. Dudle is not live, guys. Dudle is not live. Ngithola ubani omunye Nation. Sisibheke la Nation. I think it says ubani uGamel Phelele Black Nation or what? But abaveli la. Ububesi is not live. Ububesi mina ngabe uyavela kalula la game because siyafollowana. So njengoba engaveli, okay, let me try search him. Ububesi. He's not live. Bafithi ngathi niyanikhuluma ngabantu abangekho live futhi niyangicasula ke. Document. Ubani manje lo? Faka uMduva. Ubani uMduva? Bizo Nation simfaka induku. Akekho King Cash naye is not live. When you went I know. You diggly dong dong. Baby Days alive. Let me search him. Let me look him up. Let me see. Come on, baby. Days. It says it's not live. Ningenza slim. Uthi ngivane ngihambe. Ningenza slim ayikho lento. Why nisha abantu abangekho la? Bro, like literally. Sengize ngiyabaseleka manje nami yazi. Now they're rage baiting me, I won't lie. And I'm falling for it. That's the crazy part. As in, I think if Valerie live saying Yangil. If Valerie live. I've been live for an hour now. Crazy. Now actually guys, I'm thinking now mina ngiqale manje ngishaya ama live, ngichallenge abantu. Ngiyenzela ukuthi ngichallenge abantu. Ngifuna ukuthi ngihambe ngize ngifike koTikDudle. Dominic Zac. Abantu abashayo 10k points. Hayi laba bancane. Laba bengichallengeana nabo. Ngifuna abantu bafuna ngalo 200 and bani people bami. Ngishaya abantu abaserious. Twitch no more. No, I'm still on indaba khehle. Mana sis, man. Kusebusuku njengamanje. Yeah, guys, I think I'm manje but I've been live for an hour. That is crazy. Yeah, that's too much for me. Angigcina nokushaya live. You. Oh guys, as I was saying, uTwitch angiyekile ngisalungisa into eserious.
njengoba nibonile ngithenga indlu, khona izinto engifuna ukuzenza futhi khona izinto engifuna ukuyilungisa. Ayishisi lento esekhanda. Hayibo, savana ayishisi baba. Savana, savovo, savivo. YouTube uncami uyayidinga leyo mfaduko. Mfaduko. Sisi. Savana. Mfaduko awudeleli sisi. Engabe uthembeni. Ngoba ngathiwa ngihlangana nawe face to face, ngakufonqa. Ngadlala ngaloyo mzuzu ufaka i-profile picture ephephulo, Nkosi yami, ngiyadlalela. Still too early for me to play. I'm sorry. Ngiyafuna ukuya ephathini kancami manje bathi location kwaMashu, baphinde bethi ise-Pine Town, baphinde bethi ise-Klo, bakithi hayi. Ngiqhele wembuzi, efethu angifuni, ngizovuka ngomoya umqinqi, ngiyothenga yabo lo ka 3.5, ngiyothenga wona ngizozo. Ngiyawushiya lo wembuzi, hayi. Ngeke alungi. Uyalibona liqupha leli? Yabona khona bathi semlazi, hayi bafethu, hayi gede, ayikho lento yancami, ngiyayiyeka le part mina. Yeah, umqhele 3.5. Umqhele serious is actually expensive. Bese kuba yila maphapho elona la. Lamaphapho, do you know ukuthi lamaphapho asuke ehamba wodwa kanje? Ngiyadla ipapa lethu. Ngiyadla ipapa eliyelo baba. But yeah, bafethu, awuthi nginishiye manje, hayi. Ngishiye manje. I've been live. Angithembisi ukuthi ngizoba live kusasa. Angithembisi lokho bakithi. Bye. Sale kahle nilale kahle. Siyabonga everyone who participated kulama game ebengadlala. Even though we won 2 matches, sadliwa 3, 4. I don't know. But yeah. Shout out to you guys. Salute. Ke tla le bona ke tsebening fela ke a tswa harandao 18 moyeni. Danko ngikhonzele usiphe ba manje. Amahle balo. Papa yini. Mfethu kilitariani mfethu angithola kilitariani. Kema kwa sidwalo moyeng mfethu angithola. Mara jwale ke a tswa mfethu. Steelers. Danko.